Now lithi iBhayibheli sebehamba kwavuka isaqhwithi endleleni bazama ngawabo amandla ukusolve iproblem ababebhekene nayo ngaleso sikhathi. Glory to God. Bakhohlwa ukuthi la emkhumbeni kunomuntu okuyena umnikazi wohambo nokuyena oplan ukuthi akuhanjwe, okuwumuntu okufanele ukuthi uma izinto seyingasahambi kahle bamvuse. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Ngicela nje ukushumayela Nkosi yami. 5 minutes. 5 minutes nje. Ngizomfundisa azothandaza. Sibese siyakhuthuka. Ngicela sivule la. Kule ncwadi kaMateyu chapter 2. Matthew chapter 2. Sizofunda nje ivesi elilodwa bazalwane. Bese siyahamba. Sula. Oh, Hey, konta Nkosi yami. Hallelujah. Ngifuna ukuthi bazalwane sicabangisise le ukuthi uma uvumela abantu uma ubambelela ezandleni zabantu uzoba nenkinga ngoba uJehova uyophuza ukukuthola. Athi uDavida nokubaba nomama bangangilahla athi kepha uJehova uzomthola. But iproblem ukuthi awukwazi ukutholwa uma ungalahliwe bangcwele. Bayeke bakulahle ngoba uJehova yena uzokuthola. Uma usulahliwe uzotholwa nguJehova. Ngicela ngifundele 5 minutes bangcwele bese ngiyahlala phansi. Matthew chapter 2 verse 12. Matthew chapter 2 from verse number 12. Yes. Kwathi ziyaliwe nguNkulunkulu ngephupho ukuba singabuyeli kuHerode. Zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. 13. No, man of God. Ngicela ukuthi ufundele u6 pen. Verse 6. Verse 6. Nawe Bethlehema, lizwe lakwaJuda, ngawusiya omncane nakanye kubabusi bakwaJuda. Ngokuba kuyakuvela kuwe umbusi oyakwelusa isizwe sami uIsrayeli. Namhlanje sizoshumayela noma sizokhuluma ngoverse 12. La khona lithi iBhayibheli noma ila kufika khona uJehova kwingcali ezaziyobona uJesu. Nikhona bazalwane. La verse 6 sizwa uNkulunkulu ukhuluma ngezwe uthi nawe Bethlehema sizwe esincane sakwaJuda kuwe kuyophuma umlawuli. Hallelujah. The reason why ngifuna sifunde la verse 6 it is because inkinga esihlangabezana nayo verse 12 ayiqalanga verse 12 but iqale verse 6. Kunenkinga ekhona la eqale verse 6
but manje sibona uNkulunkulu eyisolva ku verse 12. Niyangizwa bazalwane? Kulesi story sifunda noma kungesikhathi la khona uHerode ebengukumkani khona. Glory to God. Now sizwa ku verse 6 izwi noma iprofeto sikaJehova sikhuluma ngokuthi manje ozozalwa akuyena ukumkani kodwa ngumlawuli wezizwe. Nokungenzeka kube uHerode ubephethe isizwe, but manje uJehova ku verse 6 uthi kuzozalwa umphathi wezizwe. Hayi kwangazuthi ngiyangisho. Okusho ukuthi uHerode into emphakamisayo ukuthi akhathazeke kangaka ngokuzalwa kwenkwenkwane nguJesu. Inkinga ukuthi akazukuba ngunkulunkulu Jesu, kodwa uyoba ngumlawuli noma akazukuphatha isizwe, but uyophatha izizwe. You know, kuyenzeka bazalwane ukuthi emsebenzini la usebenza khona, niyangizwa bazalwane, ube nenkinga nomuntu oyisupervisor yakho, kanti into emhluphayo akuyona ipresence yakho, but uhlushwa into ozoba yiyo sasa. Hayi Nkosi, kunabantu abakuzonda namhlanje, wena usuyibuza ukuthi kanti wone ngani? Hayibo, awuzondelwi namhlanje, awuzondelwa nento yeziko, awuzondelwa into sezoyenza. Uthini manje? Hayibo, You know, la uHerode la wayengenayo inkinga kahle hle, ngoba naye ube ukumkani, kodwa uhlushwa futhi ephethe isizwe, but uhlushwa into yokuthi lozelwe akazukuphatha isizwe, uzophatha naye, akazukuba ukumkani, but uyoba umlawuli wezizwe. Into yenza ukuthi ucindezeleke kangaka uyinto ozoba yiyo sasa, awucindezelelwa into yiyo manje, but ucindezelelwa into ozoba yiyo sasa. Glory to God. Kuna story la. Le story sifana ne story esikaMose. Lithi iBhayibheli naye ekuzaleni wakhe kuke kwashuma. Yangizwa bazalwane? Amen. Lithi iBhayibheli uze wathathwa wafakwa kwibasket wayofihlwa emanzini. Glory to God. But iproblem la noma into engiyibonayo uJehova ayivezayo, umveza uMose ekhala ngalesa sikhathi esemanzini, ekhaliswa ukubanda kwamanzi. Ngoba kuyenzeka ukuthi ucindezeleke ngendlela yokuthi ukhale ukhaliswa isimo. Ngaleso sikhathi awazi ukuthi lesimo esikhalisayo sasa sizokuthobela. Nkosi yami. Hayi bazalwane, phela angani kuthiwa nje uMose uyena owakhipha uIsrayeli eGibhithe. Angani uMose uyena owayekade elawula uIsrayeli endleleni, uyena owayekade ekhuluma noThixo uIsrayeli ephelelwa ngamandla. uMose owayekhaliswa amanzi, uyena owahlula ulwandle kubili ukuthi uIsrayeli awele. Manje ngizwa kanjani? Hallelujah.
Niyakizwa abazalwane? Nayi-ke manje into engifuna sikhulume ngayo. Uverse 12. Uthi uverse 12. Zathi-ke ziyalelwe uDikoni ngephupha ebusuku azabuyela emuva ngendlela ezazize ngayo. Hayi Nkosi yami, kusho ukuthini lokho? You know, kunezinto ezikuhluphile ngo-2020 kodwa ezingeke zikuhluphe ngo-2021. Because uNkulunkulu ushintsha indlela. Le ndlela obukade uhamba ngayo last year akuyona indlela ozohamba ngayo this year. Lezinto ezikushaya last year angeke sakushaya this year. Because uNkulunkulu namhlanje ushintsha indlela. Uthi le ndlela ohambe ngayo last year ungasahamba ngayo umuntu omuhle. KunoHerod abakulindi ubungahamba ngayo noma uzofika. UNkulunkulu ushintsha indlela. Uthi aboHerod bakulindile. Lento kufanele ukuthi ube yiyo. Uma ungabuyela kule ndlela bohamba ngayo awungeke usaba yiyo. Now uNkulunkulu la uza ne-solution now. Uza no plan B. Amen. Ngoba kunendlela ohambe ngazo last year. Glory to God. Amen. Uthi uThixo ziyeke. Ngoba uma ngihamba ngazo this year. uNkulunkulu uthi ngizoshintsha indlela. Uthi le uhambe ngayo mhlawumbe kunendlela nawe ebeyikade uhamba ngayo unyamezele kuyo. Mhlawumbe le ndlela okade uhamba ngayo inezithi nama-potholes akhona. Mhlawumbe le ndlela inama-gravel wayo. But manje uthi uNkulunkulu uzoyishintsha. Amen. Izoshintsha indlela bohamba ngayo. Ngoba uma ungaqhubeka uhambe ngayo awungeke usaba ilento ebekufanele ube yiyo. Kunabantu abalandelwa izinto abanye they don't know ukuthi kwenzakalani. Kunabantu asebaze ba-backslider babeyekela uNkulunkulu bamncama uThixo ngenxa yokuthi bayaleqwa. Kanti awuleqela into eyiyona. Kahle hle iproblem ungabasazibuza nokuthi uhleli kabana awudlanga lutho yamuntu awonanga nto. But iproblem yile uThixo azokwenza yona kusasa. Yiko ngingamthanda umuntu obamba izinto abantu abathi uyizona ngoba lento abantu abathi uyiyo awuyona. Thixo khona la usakhona. uNkulunkulu uzoshintsha indlela. Jehova uzoshintsha indlela yakho. Jehova uzoshintsha indlela yami ukuze sikwazi ukuba ilento esizoba yiyo. Yona bazalwane, uma ufunda isitori sale ncwadi uzothola ukuthi ekuzalweni kwakhe uJesu wanyanzeleka ukuthi akasuke kwindawo ayizalelwe kuyo. Abaleke noyise nonina bayozimela eyiphutha. Nikhona bazalwane, because sometimes uNkulunkulu unokususa endaweni obukade kuyo ngoba ekufihlela ukuthi uzokwazi ukuba ilento ayiplane ngawe kusasa. Ngoba kunokuthi sometimes awuyithandi mhlawumbe indawo uThixo akusekuyo, but ngenxa yokuthi ufuna kufeze icebo lakhe uyakwazi ukususa kwindawo
indawo kuyo. Glory to God. God is changing the world today. Kukhona uzoshintsha indlela yakho. Bazoze babuzane nawe bathi uye na. Uthixo useshintsha indlela. Indlela okade unyathela ngayo izolo. Namhlanje sishintshile. Ngoba uThixo sefike kuwe ephupha. Kunezinto okade uyisaba. I'm telling you today, ukuthi ungamsayisaba lezo zinto. Ngoba uThixo useyishintshile indlela. Lezo zinto yizona ezosaba wena. Hallelujah. Uthixo useyishintshile indlela namhlanje. Mhlawumbe nasebusuku nje usungasalali. Ngoba uyalekwa. Mhlawumbe kukhona uHerode abeseke ukuthumela khona beseke kwenza khona beseke qali awuhlushela into eyiyona awuhlushela into yenza izona kodwa uSathane ukhathazwa into zoba yiyo kusasa. Ngiyathanda ukusho lo uSathane ubahlasela kakhulu abantu abakhe. Glory to God. Iproblem ukuthi akafuni wafike kule ndawo uThixo abasa. Ziningi izinto abaningi bangangcene esibahlaselayo abantu abasha. Hayi Nkosi yami, akuyona into yiyo manje. But uSathane uyazi ukuthi lo umfundisi wasasa. Kunabantu abazokhulekelwa uyena baphile. Kunabantu abangakwazi ukuhamba abazohanjiswa. Awukakabikho namhlanje. Nawe ukakakuboni. Kodwa kusazokwenzeka. Sathane akalali. Ubhizi nempilo yakho. Uyahlupheka kakhulu. Ngena ngapha uyamaketha kuthiwa awukho umsebenzi. Uyazi ukuthi wawuthola. Ha! Singabona ngawe nala ekhaya ushaya double story. Zona solution uJehova. Uthi ngishintshe indlela. Uthi ngishintshe indlela. Hallelujah. Uthi mntana wami ngibabonile uHerode. Beplena ngempilo yakho. Bathi uzazobuya ngala namhlanje. I am changing the way. Kunabantu besebengasakhuluma. Uzobona bethi sawubona nje. Hayi Nkosi. Ngoba uJehova useshintshile. Hallelujah. Awusahambi ngendlela obukade uhamba ngayo. Baxakeka abantu bathi hayi ukwenze njani. Ha! uJehova useshintshile indlela. Ngoba uThixo wethu akaxakwa. Mayibona ukuthi lokho akusebenza uyashintsha veze. Bayithi uvala ngapha uSathane. uThixo avule ngapha. Avale ngapha uSathane. uThixo avule ngapha. Hallelujah. Ngithi mina lale manager yakhe engizondayo le. Awuyenzanga lutho ungabisa stressa ngayo. Uyamlapha. Hey, Khathazwa ukuthi kusasa uyiphosi yakhe yakusasa. Wamsayikhathaza
wazi ukuthi kazimenzeki awumenzanga lutho but iproblem yakhe ukuthi uyiboss yakhe yakusasa. God is changing the way. Nkulunkulu ushintsha indlela namhlanje. Khona izinto ebezimhlula umuntu omusha. Last year Herod ababebhizi beplana ngempilo yakho, but today uNkulunkulu ushintsha indlela. Glory to God. Ebo lakhe ebo lakhe lingevijwe. Leti iBhayibheli wafika uJehova kwingcala ebusuku ngephupho wathi le ndlela benize ngayo ningasahamba ukuze nifike ekhaya. Akudingeki ukuthi nihambe ngale ndlela enize ngayo, but kudingeka ukuthi nishintshe indlela. Amen. Because bazalwane ezinye izinto azidingi nomthandazo yazi. Ezinye izinto azidingi nokuthi ufast. But zidinga ukuthi ushintshe indlela. Ukwazi ukufika. Glory to God. Shintshe indlela. Hambe ngendlela uJehova athumbe ngayo. Likhulume nathi ukuthi ungabusahamba ngalolu awuhlezi ungafiki. Glory to God. Ngiyathanda ukusho nje kuseni inkomusha ukuthi shintshe indlela. Nkulunkulu ukuvezela uplan B manje ukuthi uplan B kuyahambeka. Glory to God. Hallelujah. Oh, bless you, now my Savior. Oh, Lord, usizile lezingoma wazibizela ngasenza. Uthi wathi kuzo, Hayi Nkosi yami. elwenu noma ikuphi le nkosi okuthuyiziyo. Uma senitholile nize nibuye ngapha ukuze nami ngihambe ngwenqubo, ngoba kunabantu empilweni abathi mabekhuluma kube sengathi bahamba nawe. Kunabantu abathi uma bekhuluma nawe bakhulume sengathi ukuthi bamncanye nawe. Lalela, kunabantu abakhohlisile last year. Kunabantu abakuthembisile last year, but lokho abakuthembise kona akona lokho abazokwenza. Amen. Ngifuna uunderstand ukuthi why uNkulunkulu ashintsha indlela. It is because ukususa noma ukubalekisa kulabantu ababukeka, ngoba abanye abantu babukeka bengusizo kuwe kanti bayingozi. Nikhona abazalwane, yazi abantu abasha bayi-understanda kakhulu lento. Kunabantu abantu abasha bathanda ukuthi bayathanda ukucebisana ngezinto, you know, bayathanda ukuthi ba-advisane ngezinto uma zingekenzeki, then bese kuthi uma sewuyithathile i-advice yakhe bese kuvela inkinga. Uma ubuyela kuye angasasho ukuthi enza njani, kepha uze kuwe ukuthi manje uzokwenza njani. You know, kunabantu
ohambe nabo Hey Nkosi yami. wahlangana nenkinga okanye ngathi nama-challenges obudla ukanye nabo wasebekunikeza ama-advice wabo maphuma ama-consequences wama-advice abakunike wona wasubuyela kubo wathi manje sekukanje ngenze njani Hayi bo wemafusana kuyenze njani? Hey, baqala manje babuza ukuthi hawu masekunjena manje uzokwenzeni babuza mina futhi Nkosi yami. Kuzwa kahle ngiyakuzwa. ngoba kunabantu abathi sometimes bakhombisa ingathi balungile ngathi bahamba nawe kunabantu abenze ngathi bakufisela okubi bafuna ukudestroya kukhona abantu la abekumele ngabe bayizinto ezithile abakaze bafika abakaze babe yizo namanje iproblem ba-advise ngabantu bebecinga ukuthi bayabasiza kanti bayabadestroy lethi ibhayibheli ubiza ingcali uHerode la uthi ngifuna ukuyomnqula uma senimtholile Nibuye. anobuya ngapha ningitshela ukuthi ukuphi ngizokwazi ukuyomnqula bakhatha abantu ohamba nabo ngoba hleze bakudestroye kusasa Nkosi yami. yiko lithi ibhayibheli ohamba nabahlakaniphile uyahlakanipha uyakushosholozela yizo sometimes unokushawa izinto hayi ngoba uyisula but iproblem yakho ukuthi uhamba neyiwula Hey Shumayela wempela sambe baba Shumayela mfethu. manje ugcine sowushawa izinto nje bewungayiphepha Hey. alula nje khangela zidlule Nethwe zimvulo ngasonyo zakho Nkosi yami. Ngiyakuzwa. ufuna ushintshe indlela Amen. shintshe indlela because ungangafiki la uyakhona Yeah. ungangafiki la uJehova ufuna ukuthi ufike khona yena indlela hamba ngayo usekhona bazalwane Haleluya. ababiza uHerode uthi mase nibuya nizongithenga kanti uThixo usazobabiza naye afelisa iplan kaHerode kwenzekile konke lokho engikukhulumayo kodwa manje ngimemezela into eyodwa ukuthi noba befikile oHerode last year ungasalahli ithawula muntu omusha ngoba uThixo usefikile manje usekhuluma uThixo manje Amen. Amen. sekhuluma uJehova manje kushintsha izinto kushintsha indlela wazokhuluma bodwa bathi awunaye lo uyashumayela yena lo kanti bazi izolo lami Yeah. they don't know ukuthi uNkulunkulu ungisabile Hey, boy. lalela ungalinyazwa izinto odlule kuzo izolo ungalinyazwa izinto odlula kuzo namhlanje ngoba kahle kahle nalokho usathana kumkhathaza kodwa uhlushwa yile ndawo uThixo akusakuyo sikhathela abantu ababhekiselayo babhekiselayo izinto abadlule kuzo usathana kanandaba nokuthi izolo kade uphuza ngoba uyazi okwayizolo okudlulile uhlushwa yile nto ozoba yiyo kusasa yona into emkhathazayo hlushwa into ozoba yiyo kusasa ungabusathetha ungabusalahle ithawula kodwa qhubeka hamba njalo
uthi kodwa ngale ndlela engize ngayo angisabuyele emuva ngayo, le ndlela bengihamba ngayo angisabuyele emuva ngayo. Ngifuna ukuthi uphuma la uthi le ndlela kade ngihamba ngayo angisabuyele emuva ngayo, le nto kade ngiyizolo socela mfundisi uzothandaza mhlale phansi, le nto kade uyiyo awuhlushelwa yona. Namhlanje kunezinto othi uyazenza zenzeki, kunabantu abaphumelela phambi kwakho, ungasakhathazeka ngoba lokho kwabo kusikhashana. Haleluya. Ungasakhathazeka, kahle wena hlushela into ezoba yiyo. Mhlawumbe nawe uyathi uma uzibuka ubone ukuthi indaba yakho ayikho, vela ayikho kwamanje, kodwa kusasa izoba khona. Wena shintsha indlela yakho.